Romans 26, from verse 1. Chapter 6. Ngakho siyakuthini na? Sihlale esonweni ukuze kuvame umusa na? Cha nakanye. Thina esafa maqondana nesono singabuye sihambe kanjani kusona? Kumbe anazi yini ukuthi sonke esabhaphathiselwa kuKristu Jesu sabhaphathiselwa ukufa kwakhe na? Ngakho sembelwa naye ngokubhaphathiselwa kuko ukufa ukuba njengalokhu uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kaYise kanjalo nathi sihambe ekuphileni kokusha. Ngokuba uma sihlanganisiwe kanye naye ngokufa okufanayo siyakuba njalo nangokuvuka. Sazi lokhu ukuthi umuntu wethu omdala wembelwa kanye naye esiphambanweni ukuze umzimba wesono wenziwe ize singabe sisakhonza isono. Ngokuba ofileyo ukhululiwe esonweni. Kepha uma safa kanye noKristu siyakholwa ukuthi siyakuphila futhi kanye naye. Sazi ukuthi uKristu esevusiwe kwabafileyo akasafi. Ukufa akusabusi phezu kwakhe. Ngokuba ukufa afa ngakho wakufa kanye nje ngenxa yesono. Kepha ukuphila akuphilayo ukuphilela uNkulunkulu. Kanjalo nani manizisho ukuthi ningabafileyo maqondana nesono kodwa niphilele uNkulunkulu uKristu Jesu. Ngakho makungabusi isono emzimbeni wenu ofayo nize nilalele izinkanuko zawo. Amen. Verse 12. Verse 12. Verse 12. Okay. Verse 13. Futhi ningazinikeli izitho zenu esonweni zibe isikhali sokungalungi kodwa zinikeleni nina uNkulunkulu njengabaphilayo bevukile kwabafileyo nezitho zenu kuNkulunkulu zibe izikhali zokulunga. Ngokuba isono asiyukubusa phezu kwenu ngokuba aniphansi komthetho kepha niphansi komusa. Baba siyabonga izwi lakho ngcwele Jesu Kristu. Khuluma ngalo Nkosi. Lokho senhlizweni yakho Jesu. Amen. Amen bazalwane. Amen. Lena balini ivezwa into ezimbalwa ezikhona. Mhlawumbe ke uma ulalela la uverse 12. Do not offer the parts of your body to sin as instruments of weakness, but rather offer yourselves to God as those who have been brought from death to life. Kubalulekile ukuthi ke umzimba wakho ungamnikeli ekubeni kwenziwe isono ngawo. Hallelujah. Amen. Parts of your body to sin. Any parts of your body. Hallelujah. Amen. Do not offer it to sin. Instead, offer yourselves to God. Njengoba ngababulisiwe bavuswa ekufeni. Hallelujah. Amen. So, imagine, whatever part of your body, Amen.
usuzazi ukuthi noma ngabe yiphi part yomzimba wakho ungayenzi ibe instruments yesono. Kodwa ungcono ama-parts omzimba wakho athathe uyowanika kaNkulunkulu. Enza umsebenzi kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba uma ngabe uthatha lento umzimba wakho uyowanikela ofanisha ama-instruments abe izinto zokwenza isono, ngamanye amagama uthi uNkulunkulu wadalela ukuthi kwenze izinto eziphambene naye. Amen. Hallelujah. Amen. Kanti uNkulunkulu wakwenza ukuthi the parts of your body ukuze akwazi ukudumisa yena. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. And offer the parts of your body to Him as instruments of righteousness. Hallelujah. Umzimba wakho, zonke izingxenye zomzimba wakho mazibe ama-instruments ukuthi amdumisa uNkulunkulu. And by doing so, amazulu ayathokoza. Uma ngabe uthatha umzimba wakho unikele enkosini udumisa uNkulunkulu ngawo, amazulu ayathokoza. Amen. Ngoba wenza lento amazulu ayifunayo. Uma wazi ukuthi ke umzimba wakho usebenzisa esonweni, uwenza ama-instruments, parts of your body, uwenza ama-instruments esono. Yeka namhlanje. Amen. Ngithi Amen. yeka. Ngoba uzombona uNkulunkulu, ngiyakutshela. Ngiyakubona uNkulunkulu. Ama-parts omzimba wakho ama-instruments okudumisa uNkulunkulu. Hayibo, hallelujah. Amen. Let them God's instruments. Ukuze uNkulunkulu athokoze umzimba wakho. Ithi Sathane lo mzimba wona wakho. Ukusana nazana zakhe umuntu. Amen. Yabusana umuntu kwamakha. Uthatha izinto zakho uNkulunkulu ayisebenzisa. But phela uma uvuma na wena ukuthi akwenze lokho, uyakwenza. Usukuvuma. Ngoba uyiqhabanisa noNkulunkulu. Hallelujah. Amen. So now, thatha manje ke umzimba wakho and unikele enkosini. Ube umnikelo ophilayo. Hallelujah. Amen. Right. Bese khuluma ngani la verse 3. Often verse 3. Verse 3. Kumbe anazi yini ukuthi sonke sabhaphathiselwa kuKristu Jesu sabhaphathiselwa kuko ukufa kwakhe na? Lithi ke anazini ukuthi sonke sabhaphathiselwa ukufa kwaKristu Jesu. Lithi Anazi yini ukuthi sonke esabhaphathiselwa kuKristu Jesu sabhaphathiselwa kuko ukufa kwakhe na? Thina sabhaphathiswa kuKristu Jesu sabhaphathiselwa kuko ukufa kwakhe. beka mina. Okuchaza ukuthi ke manje ke uma ngabe umuntu engena emanzini amaningi umele ukufa nokuvuka kukaJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Right. Lento isho ukuthi ke manje ke since ngithatha umzimba wami ngawunikela kuNkulunkulu waba instruments yokudumisa yena. Hallelujah. Amen. Ngiyuthathile kuSathane ngathana nawunandawo la. Ama-parts omzimba wami azoba ama-instruments okudumisa wena uNkulunkulu. Amen. So ngaleyo ndlela ke manje uma ngiye emanzini ke manje ngiyogcwalisa leyo nto. Yeah. Yokuthi manje lo mzimba lo ama-instruments
Hayibo, hallelujah. Lama parts omzimba wami ama-instruments okuthi mina ngiwokaKristu. Amen. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ke uma ke sibhabhadiswa simele ukufa nokuvuka kwenkosi uJesu. Right. Ngicela ke simple ke because I know abanye abantu abayi-understand ngeke ngisafuna amabhesi amaningi ngizomala amabhesi abafundile. Abanye abantu aba-understand. Uyabona uma ngabe kuthiwa kwenziwa inkonzo yesidlo, ake niyakwazi lo? Makufundwa ama-Corinthians chapter 11 qala verse 23. The time kufunda lelo zwi lelo lithi iBhayibheli sikhumbula uJesu ebethelwe chitheke igazi lakhe. Hallelujah. So uma simkhumbula ngoba siyamazi, amithi. Amen. Beka mina bazalwane. Simkhumbula ngoba siyamazi uJesu. So the time uthatha isidlo udla, it's because uyamazi. Amen. And the time uthatha isidlo uphuza legazi uyasho ukuthi lo muntu lo ngiyamazi, ngiyakhumbula manje. Amen. Lento yokubhabhadiswa ifana nalokho. Amen. I don't know why kubalekela. I don't know why abazobalekela ukubhabhadiswa, because into efana nesidlo. Amen. Uma udla isidlo ukhumbula uJesu, uma ubhabhadiswa uthi nami ngingcwatshiwe kanye naye, ngavuka kanye naye. Uma udla isidlo uthi Jesu ngiyakhumbula ukufa kwami. Amen. Inhlungu owadlula kuzo ngenxa yami. Now isidlo simconnecta naye noNkulunkulu noMoya Oyingcwele. Amen. Ukubhabhadiswa ngokufanayo nakho uthi Jesu ufile wabethelwa wavuka ngosuku lwesithathu. Nami ke ngiyafa ngokungena emanzini amaningi. Ngiyavuka. Hayibo, hallelujah. Njengoba nawe wavuka. Mamdla eJophini nakubonayo. Siyabonga. So now manje amavesi kakhulu. Ngithi mina ke uma uJesu wamamukela kumele ubhabhadiswe. Amen. That has to happen. Uma uthi Jesu inkosi kufanele ubhabhadiswe. Amen. Ubhabhadiswa khona ukuthi ukhipha amabhadi. Akho ukuchitha amabhadi. Kodwa ngokuthi mina ngingokaKristu manje. Amaphathi omzimba wami akaKristu. Uma uKristu afa nami ngifa kanye naye. Uma avuka nami ngivuka kanye naye. Hayi, hallelujah. Amen. Usale lo lele manje. Asikhuluma la dushana la idudulana. Uyale bevula amehlo kakhulu manje mase kunje usevala amehlo. Jesus. Amen. Ibalulekile le ndaba. Ngithi njengoba udla isidlo ke nobhabhadiswa futhi enjani? La ke ungena kanye emanzini, awungeni kabili. Amen. Futhi awungene egameni layise Qwambu, nelendodana Qwambu, nekaMoya Oyingcwele Qwambu. uJesu akafanga kathathu, wafaka abanye. Hayi, hallelujah. And uJesu azange zafe waveza ingane yodwa ngesikhathi engene ethuneni. Ngoba ingane kaJesu ngaphandle. Hayi kuyobaleka abantu. Kodwa wangena wonke umzimba wakhe. So now nalake manje ke ubhabhadiswa ungena wonke emanzini amaningi. Amen. Umele ukwenze njani ubhabhadiswa? Ubhabhadiswa wabantu abathi uJesu uyinkosi. And ingelosi ziyajabula ezulwini ukuthi uma ibhabhadiswa. Njengoba hayi, hallelujah. Nomoya Oyingcwele wehla ngesimo sejubu uJesu engena emanzini. Amen.
Ngoba leyo nto leyo symbolizes ukuthi ngifile kanye naye ngavuswa kanye naye. Ngifile kanye naye ngavuswa kanye naye. Umzimba wami is no longer ama-parts nama-instruments esitha nobumnyama kodwa ukungakudumisa uNkulunkulu. Ubhabhatiso it's a sign yokuthi mina Nkosi ngizinikele ngibelonga kuwe manje. Amen. So it is very very simple. Ngeke wafundela amavesi maningi kakhulu but ngicela ukuveza lokho. Simele ubhabhatiswa. Lokho kusho ukufa nokuvuka kaKristu. Amen. Umuntu ubhabhatiswa kube kanye. Futhi ubhabhatiswa akona ukuhlanzwa ezonweni. Igazi lika Jesu ehlanzayo. Amen. Hayi hallelujah. Lethe yongena emanzini amaningi utshela uSathane namadimoni ukuthi angisewona wakho nomzimba kaKristu. Hayi bo hallelujah. Usukhuluma noSathane ukuthi lethe uJesu angena kuyo nami ngiyangena kuyo. Ngoba ngowakhe. Musa ubalekela ubhabhatiso. Ngoba hayi hallelujah. Utshela uSathane ukuthi I'm no longer yours. Amaphathi omzimba wami ama-instruments okudumisa uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Ngizamile ukusimplify namhlanje. Mhlawumbe abanye abantu bayitshela ukuthi mhlawumbe something else into enjani efuna but it's very simple. Njengoba udla isidlo uthi uyamkhumbula uJesu. Into efanayo. Ungena emanzini into efanayo. Ngoba uma udla isidlo uthi uJesu uyamkhumbula. Bese manje ungasangena emanzini la uJesu angena khona ethuneni awusakwazi ukungena naye. Yabona uma ukwazi ukudla isidlo funeka nakhona lapha emanzini amaningi ungena ngoba uJesu naye wangena wacwila. Hayi hallelujah. Ibhabhatiso uJohane wacwila naye emanzini wavuka. uJohane wathi vezana ithe zokuphenduka. Ithe zokuphenduka ezokuthi my body is no longer an instrument. Obumnyama. Amen. Hayi bo hallelujah. Umzimba wami maphatha umzimba wami ama-instruments dumisa uNkulunkulu. So let us all, everyone in this house, so bhabhatiswa. Everyone. Uthi uKristu uJesu inkosi. Everyone. Wazi bhabhatiswa. Bhabhatiswa. Hayi into ukuthi uthela amanzi ephongweni. Ngazi into wayithatha. Mawuthela amanzi ephongweni nje noma uquleka ngebhakede. Noma babe go home lapha esangweni. Bathiwa zonke asingene zibu. Go home. Awazi bhabhatiswa udlala ngathi. Umuntu bhabhatiswa zinamile amaningi amanzi acule phakathi. Wonke avuke. Mawadlule ibhakede elike baba umzizi. Hayi kwabhabhatiswa lapha. Abantu bhabhatiswa nje wena. Ibhakede mawadlula kulona lakuthola phezulu kwakho wathiwa qhu amanzi no hayi awenzi lutho. Hallelujah. Umuntu obhabhatiswa ushayela. Ngoba ufundisi benkosi la. Hallelujah. Yini ndoda le? Yeshiyezwa uPetro. But abantu abamagama. Mthelo. But kulwana Mthelo setopini. Ngihebeza la. Mthelo setopini. Le ndoda ifuna umthelwa ifuna uIsaya lithi. Ayibazalana. Ihleli ifuna uIsaya le ndaba le khuluma ngoJesu. Ngokubethelwa kwakhe, ngokufa kwakhe, iyafuna le ndaba i-understand. Hayi bo hallelujah. Wasafika le ndoda le manje uPhilip. uPhilip uma ngabe eholo moyingcwele eholela kule ndoda ifunda ngoIsaya ngeSpeni. uPhilip uyafika uthi uyaqonda lokho okufundayo, ithi angiqondi
engekho ozongishumayeza akwambule kumina, understand? Usiyamshumayeza ngoJesu. The time emshumayeza ngoJesu behamba ngenqola. Ithi le ndoda kusho yona kusho uPhilip, kusho le ndoda ithi nanka amanzi amaningi, why bangibhabhathiza? Wathi uPhilip manje siyangena la siyakhona ukubhabhathiza. Amen. Wahamba umbhabhathiza. Amen. Okuchaza ukuthi umuntu umele wathi uJesu inkosi akalandele amazwi amaningi. Because then it symbolizes Satan. Enye yendlela omtshela ngayo Satan, I'm no longer yours. You don't belong to me. Hayibo hallelujah. Mina ngowezulu mina. Ngoba uJesu wafa nami ke ngiyakhona la ifeni kwakhe. Amen. So yinto le emele umuntu ke othi umzimba wami wahlukanisela uKristu. So everyone must do it. Now it is the time. Now it is the time. Amen. There's so many else times. Babe kamele na Jesu, manje siyabonga. Khuluma kwakho Nkosi. Egameni lika Jesu Kristu linamandla. Baba wethu engcwele. Namhlanje Nkosi, umzimba wethu, ama-parts omzimba wethu siwanikela kuwe Nkosi ukuba ama-instruments okudumisa wena. Kuba ama-instruments okwenza intando yakho. Egameni lika Jesu Kristu linamandla. Baba wethu engcwele siyathandaza. Siyanquma Nkosi enhlizweni yethu ukuthi lemzimba yethu sizoyinikela kuwe ibe imnikelo ephilileyo nethandekayo egameni lika Jesu Kristu. Njengalokhu Nkosi wafa wangena ethuneni nathi Moya Ngcwele sizongena emanzini amaningi simele ukufa nokuvuka kwakho egameni lika Jesu waseNazaretha. Sibuse sonke Moya Ngcwele in Jesus name. Amen. Hallelujah.